A quick question. Umbuzo nje bayabuza abantu social media bathi imvunulo benze njani ngoba bayathengela ngemali yabo. Badaki umsulo nina. Manake imvunulo kuyona ezitabane. Manga uqondile. Fanele uyivunule ngemvunulo yakithi. Ngoba uyi-ambassador of the culture. And imvunulo le yamakhosi noZulu. Ngakho-ke abakhomposi yabo imvunulo uhulumeni wakhohlwa ukukhokhela ama-toilet abanika amalungelo akabakhele nemvunulo yabo izinja kanye nohulumeni wethu siyamxosha manje njengamanje uhulumeni akahambe siqala omusha finish. Another question bathi kanje yini yona bona ekumele bazigqoke indaba angafundiswa ngemvunulo yamakhosi. Amalekeni siyabapha amaphenta pink siyabakha yonke into nje enenkenenke siyabapha abayithathe ngeyabo.